Ahlahle ngijwayela. Manini. Wow. Uzongibiza lapha hamba amakhamera ungibizela baba wakho. Hlangana nokuhlangana baba wakho mina. Ungalingi ungiqhele. Ungalingi ungijwayele kabi ngisomngane wakho yebo. Ungangijwayeli kabi. Ukubonani vele. Ufuna ukubona kwenzakalani. Ufuna ukubona kwenzakalani. Ufuna ukubona kwenzakalani. Ningibizele lokho kanti manini. Manini. Kanjani mina namakhehla uzongibizela kumakhamera ungibizela amakhehla. Hlangana nobaba wakho mina. Ngesikhulume sonke. Umkhuzi ihlonga ndlela. Ngesikhulume sonke. Uvezele ubufakazi. Uvezele ubufakazi. Ibuphi lobufakazi manini? Lo washiya ithatha yakhe lapha. Nginayo. Nginamanga. Mangizomshaya sikhuluma ngekhaya. Nginayo ithatha yakhe esekhaya. Owayishiya ngesikhathi uvashele ekhaya. Ibhaliwe ukuthi eyami. Ibhaliwe ukuthi eyami. Mangikubona zange ngibone ukuthi ngibonile. Ibhaliwe ukuthi eyami. Ibhaliwe ukuthi eyami. Ibhaliwe ukuthi eyami lo Yela ngiqhelwa. Manini. Ungacabanga ukuthi Manini phela uthe sokhuluma manje usuyamshaya. Usuyamshaya. Ungijwayela kabi. Manini. Ungijwayela kabi. Yabo manje. Manini. Okay, yasike asivaleni video. Asivaleni video. Uhlale phansi sami. Uhlale phansi. Ngamenzani baba wakho mina ngihlangana Uhlale phansi. Uhlale phansi sami. Mayi. Hlala phansi, hlala phansi. Into engicika uyaphila. Ungibizele lokho ukuthi ngizobuka i-wrestling. Angithi yena akakhuluma uyalo. Uma ungibuka mina ngwamakhehla mina. Uma ungibuka mina ngwamakhehla mina. Ubhizi ugijimisana nendoda. Nani, Ingane iyona nani musumshaya. Manini. Uthatha nani nobaba wakho. Uphikelani pho? Kuliswa yimina. Kuliswa yimina. Ngasho ukuthi ngisilima mina. Azophika la. Wayishiya nayi thana ngakuyishiya. Yasala uyamanga ukuthi Manini. Ngephutha. Ungikhala kabi lo. Kunani mangabe pho ngithanda manje ugijimisana namakhehla. Kunani? Sisi uma kunawo hlukunyezwa indoda yakho utshela ukuthi intanga yakho amakhehla right kabi. Uyamuzwa amakhehla. Uyayithi angizwanga. Angizange ukuzolamula sizokhuluma kodwa mase ngilokhu ngilambile phela. La navi rice kababa wakho futhi sazoqhubeka ngithandane naye. Manini. Ngicela ukukhuluma mina. Uyangirentela ungipha nemali. Usanje imali kahle. Isho sisi ngikunika 2K uphume baba. Isho ngikunika 2K uphume baba. Sungiqhela ntombazana, sungiqhela. Yenze imiyeke baba wakho. Sizama ubuyaphi equnu. Sazoyidla nje imali yakhe. Sazoyidla imali yakhe. Manini phela ngikhuluma. Mina ngakunika lo mali oyitholayo kubaba ngiyengeze futhi mozahlukana naye. Uchoice yakhe. Anginayo baba Uyabonakala. Adashona. Uyabonakala ukuthi nje ukhule Manini siswa. Kodwa baba wakho awukhulanga angazuhlukana naye ngisazo mpheki wakhe kanjalo. Uyangiqhela lo. Wena yini ikhathaza kangaka? Yini ikhathazayo? Ngifuna baba kalale nawe. Ufuna lale nawe? Ufuna lale nawe yini? Ufuna lale nawe? Manini. Ufuna lale nawe yini? Bafethu ngicela nehlise umoya. Wakho ngiyamthanda ngenzenjani? Ngenzenjani ngoba Ngicela ngiyamthanda? nehlise umoya. Anginankinga noma bethiwa ngibroke yamindaba. Nehlise umoya. Anginankinga. Anginankinga. Thula sisami ngicela Wamphela umzimba kuno wethu. Awu phela mangasashona umakho ngizoba umamncane wakho. Ungaye esikhathi ngithuka ekhaya ngizohlala kini. Nawe uyabasela. Ungawulinge nje Ingaye esikhathi ngithusa ekhaya ngizohlala kini ngizoba umamncane wakho. Phekelwe yimina cabanga. Phekelwe yimina. Ngicela bafethu. Futhi amavidiyo siwayeka ngoba YouTube uzokhansela le video manini. Manini. Enze ngimiyeke. Awu bafethu kahleni. Ngimiyeke. Ngiyacela siswami. Ngiyakumamela futhi. Ngiyanicela. Uma nengiprovoke. Sakho ntombazane. Izibono yilo. Shoot naye abhayisi. Ubani lo? Wena. Bese cha Ngiyacisha ngile video. Ngiyayicisha. Awuvule phela Kodwa ikhamera nashayana ngiyayicisha ikhamera mina. Angikusabi. Anginayo i-channel yokuthi ngablockwa yini. Anginayo. Bafethu ungibizele lokho phela manje masenilwa la uYouTube ke kusho ngeke uphinde bengibone abanye abantu ukuze besizakale njengawe. Masenilwa la YouTube cishe yani i-channel yami mina ngizokwenza njani? Ukuthi uvulela mina amathangi yakhohle ukuthi uvulela umuntu omdala kunaye ongamzali. Alright. Nginimikelela ngiphinde nginamukele eMakhaya TV bafethu kwintokozo ngaso sonke isikhathi ukuthi ngivele la efonini yakho ngivele kwi-laptop yakho ngivele na kwi-TV yakho bafethu ngiyashutha la abantu bayaqabulana phambi kwami bamuncana lapha ukuthi nina ngeke nibabone kodwa mina manganibukisa lento engiyibuka la nani ningayibonela basamuncane yabo. Yeah, so unjani siswami? Yaphi njani? Ngiyaphila awunaba abanye ayike namhlanje ilanga leyimuncumuncu asiyeke ke abantu abamuncayo ngicathi udaba esize ngalo la lu serious ukudlula abantu abamuncanayo yiko uthi akushutheki angazi labantu yini bengatholi izindlu siswami kwenze njani? Nginenkinga lapho bhuti wami kunentombazane ejola nobaba wami
ijola nobabami mayijola nobabami ukhona uma wami njalo and uma wami akekho right uyagula egula nje ubaba akasamnaki ngenxa yokuthi ugijimisa iskate and iskate lesi ngiyasazi ukuthi sihlalaphi ngiyamazi usisi igama lakho noNdumiso so angeke ngikwazi ukuthi ngikhulume nobabami ngimbikele ukuthi kwenzakalani ngoba umdala kunami futhi angiboni ukuthi angangizwa angithathele ikhanda lento engiyisho so bengingathanda ukuthi mhlambe ngikhulume naye usisi yena ojola nomuntu omdala kunaye ngicabanga ukuthi angangizwa kangcono cause siyalingana umncane njalo ubaba umdala and ekhaya uma wami uyagula so angikwazi ukuthi ngingabikela uma udouble nje ngoba ngeke limphathe kahle kungenza izinto ukuthi zibe worse kanti ngingeke ngithanda ukuthi ngilahlekele umzali ngenxa yenye intombazana. Yeah, no. Ngiyakuzwa siswami and ingiphatha kabi lento engizwayo nokuthi wena uyibone izikuphathe kabi to the level ukuthi ufuna ukuyisukumela. Bese ngibonge nje nesibindi sakho ukuthi uyisukumela but engifuna ukwazi ufuna ukugainani let's say abafuna ukuhlukana or ubaba wakho akafuna ukuhlukana naye sumtshelile uNondumiso bese mhlawumbe uNondumiso awutshela ubaba wakhe ukuthi ingane yakho ithi angihlukane nawe ubaba wakho bese engafuni mhlawumbe ubaba wakho azokuconfront ekuthethise uzogcina umtshela uma wakho noma kuzoba njani because ngenzeka izinto zingenzeki ngalendlela ofuna zenzeke ngayo. Ngizozama ukuyilwa ngandlela yonke baze behlukane cause mangitshena uma kuzolidela ukuthi agule kakhulu kusengenzeka ngimluza njengoba ngisho ukuthi angifuni ukulahlekelwa umzali ngenxa yenye intombazana ngeke ngikhulume nobaba sikakhulu ngoba uyindoda and amadoda ahleze egijimisana negate kodwa umuntu engifuna ukukhuluma naye uyena sisi lo uNondumisa ngoba futhi umncane I'm sure ziningi into angazenza rather than ukuthandana nomuntu omdala kunaye and ikusasa lakhe lingaba ngcono kunokuthi ajole nomuntu omdala. Yes bangangahlukana ngisaqala kodwa ngizazama ngandlela yonke mangibona ukuthi kuyangehlula ngaphezulu kwamandla ami ngizazama ukuthola usizo olungaphezulu kwaleyo nto leyo ukuze lingenelele because bengeke ngithanda ukuthi uma egule ephatheke kabi ngibe futhi ngimphatha kabi ngimengezela istress. No kuyazwakala ngabe ngiqamba amanga mangathi akuzwakali sizozama ukuthi ke simthole uNondumiso sikhulume naye simuzwe ukuthi yena ngoba uthini ngoba sizamile ukuthi simncenge azafike la soyizwela naye masenihlangene ukuthi kuzokwenza kanjani mbukele emakhaya hlala la phambi kwe-TV yakho ungasasuki sibuye naye uNondumiso sizwele thina ukuthi yena uthini nangu uNondumiso. Unjani uNondumiso? Yaphila njani? Ngiyaphila. Nginombuzo owodwa nje ungakangibuza ukuthi mhlambe kwenzakalani. Ukhona mhlambe umuntu othandana naye? No akekho. Usingile. Ngisingile nje. Ngingashela nje. Nza? Ngingashela. Yes. Okay. Uyamazi usisi? Ya ngiyamazi waseroundini yami. Okay. Kuhle mama. Simobheka ngabe ukubizeleni la. Namanje ngisadidekile cause akaze zithiwa mhlambe khona la sakagejana khona so angazi. No. Sengizozwa ngayo. Ngijwayelene kodwa. Friends. Asijwayelene nje kube usawubona nje amahlangano emgwaqeni. Okay. Ngicela ukuthi kube uyena ke okutshela ukuthi ukubizeleni la. Ngoba mina mangathi ngiyakutshela ngingaba ongoma yena. Siswami. Cela uvele umtshela. Hayi ngiyacabanga ukuthi uyayibhukuza motha wazi ukuthi kubizeleni la. Wazi kahle ukuthi ngikubizeleni. Ngizokwazi kanjani ungazi umtshele lutho? Ngeke ukuthi awazi I'm sure ukuthi uyangazi and nobaba wami uyamazi. So uma ngimazi ubaba wakho pho ngena kanjani nalapha? Kuyangena bengicela ungilalele ke sisi ungizwe futhi. Angikubizile la ukuthi sizohleka kanye sibabangani. Ngiyakwazi ukuthi ujola nobaba wami and bengathanda ukuthi uhlukane naye kusa-early. Uma ungibuka mina ngamakhehla ngizomenzani baba wakho mina ucabanga? Kuye kwathanda ungithusa-ke nami mangithola ukuthi wena ungajola namakhehla ekubeni uzazisa kanje ukuthi asoze wajola namakhehla. Nje namakhehla. Bengicela ukuthi ngihlukanele naye. Manini ningasikhuphula umoya. Ngicela umoya ubeke phansi. Kuze into soyilengisa. Uyamazi ubaba wakhe? Yes ngiyamazi cause umuntu waseroundini. Ngiyamazi umuntu waseroundini. Mhlambe uhlanganiswa yini naye? Or something. Ayangishela amakhehla mina. Awushela amakhehla? Ngishela nje amakhehla ngizokwenza namakhehla mina. Hlana kanjani amakhehla? Cela ungimamelisise kahle. Ahlahle ngijwayela. Manini. Wow uzongibiza lapha phamba amakhamera ungibizela baba wakho. Hlangana baba wakho mina. Ungale ungiqhele.
ungalinge ungijwayele kabi ngisomngane wakho yebo ungangijwayeli kabi ukubonani vele ufuna ukubona kwenzakalani ufuna ukubona kwenzakalani ufuna ukubona kwenzakalani ningibizelele lokhu kanti manini kanjani mina namakhehla uzungibizela kumakhamera ungibizela amakhehla hlangana naphi nobaba wakho mina ngiyesikhulume sonke umkhuzi ihlonga ndlela ngiyesikhulume sonke awuvezele bofakazi ibuphi lo bufakazi manini washiya ithatha yakhe lapha nginayo nginamanga ima ngizomshaya sikhuluma ngekhaya nginayo ithatha yakhe esekhaya owayishiya ngesikhathi uvashele ekhaya ibhaliwe ukuthi eyami ibhaliwe ukuthi eyami mangikubona zange ngibone ukuthi ngibonile ibhaliwe ukuthi eyami ibhaliwe ukuthi eyami ibhaliwe ukuthi eyami lo yela ngiqhelwa manini ungacabanga ukuthi manini phela uthe sizokhuluma manje usuyamshaya ungijwayela kabi manini ungijwayela yabona manini okay yasikeni asivaleni ividiyo uhlale phansi swami ngoba ngamenzani baba wakho mina ngihlangana uhlale phansi swami into hlala phansi into engicika uyaphila ungibizele lokho ukuthi ngizobuka i-wrestling angithi yena akakhuluma uyalo uma ungibuka mina ngwamakhehla mina uma ungibuka mina ngwamakhehla mina ubhizi ugijimisana nendoda uthatha nani nobaba wakho uphikelani kuliswa yimina kuliswa yimina ngasho ukuthi ngisilima mina azophika la wayishiya nayi thanda ngiyishiya yasala uyamanga ukuthi manini ngephutha ungikhala kabi lo kunani mangabe phongithanda manje ugijimisana namakhehla kunani sisi kunawo ohlukunyezwa indoda yakho utshela ukuthi intanga yakho amakhehla right kabi uyamuzwa amakhehla uyayithi angizwanga angizange ngidlulamula sizokhuluma kodwa mase ngilokhu ngilamlile phela la navi right kabi baba wakho futhi usazoqhubeka ngithandane naye manini ngicela ukukhuluma mina khuluma bhuti ngoba ngihlonipha wena ngabe uyambasela or uyathandana vele nobaba wakhe ngimbaseni ngiyathandana nobaba wakhe Manje ukuhlukana uthe usingile nje amantombazane ngitshela wonke umuntu ukuthi ajwayela lo ngiqala kamele uyamazi uma wakhe ngiyamazi before and ubaba uyazi wakhe ukuthi akekho umazi right uma wakhe bengivele ngazi uyamthanda ubaba wakhe or ngiyamthanda futhi sisazothandana nje kabi emdala umuntu umthandani emdala phela uyangirentela ungipha nemali uthanda imali Uyathanda kahle imali. kahle isho sisi ngikunike u2k uphume kubaba isho ngikunike u2k uphume kubaba sungiqhela ntombazane sungiqhela yenze imiyeke nobaba wakho sizami ubuyaphi equnu sazoyidla nje imali yakhe sazoyidla imali yakhe manini phela ngikhuluma mina ngakunika lo mali oyitholayo kubaba ngiyengeze futhi mozahlukana naye asenze angifuna imali yakho abadala anginandaba noma ngabe uthini anginandaba kodwa ubaba wakhe angakazi ukuhluka akunandaba naye ngabe kuyichoice yakhe anginayo baba uyabonakala ukuthi nje ukhule manini siswami kodwa ubaba wakhe angakazi ukuhlukana naye ngisazolokhu ngithandanile nje naye mani musuqhaqha zonke izinto phela and imali yakhe ngisazoyidla njengoba namanje ngiyidla bese kuthiwa ngamshayi kumuntu ayikade ongiqhelayo sasandana nobaba wakhe ngisafunda isikole ngisho esikoleni imali esisikole angikhokhela uyena even evarsity uyena ongikhokhelayo manje so angikwazi ukumnyeka umuntu ofana nalo ukhuliswa luphi uhlobo lomzali wena angikwazi ukumnyeka umuntu ofana nalo ukhuliswa luphi uhlobo uma ngimyenze isapho zonke lezi imali ahleze nginiyazo nje isapho isibindi sakho Ibo. ntombazane awuncane nawe unqatshele Usho ngaba ngaba nawe unqatshele nawe baba Uyam-understand kodwa mfana owamagale la ngiyangindaba mfethu ekugcineni kwakho imali sinemali kahle kahle into ingimali kahle kahle so angikwazi usacela ukukhuluma ukumnyeka naye ngicela uhlale phansi sifana awukhulume naye angikwazi ukumnyeka kusami ngikwazi unayo i-boyfriend engangawo ya nginayo but ayazi ukuthi uyayithithela ayi phela yena inginika imali enkulu njengobaba wakhe ubaba wakhe uyanginika imali mfethu so i-boyfriend yami yes ngiyayithanda kodwa ayinginiki le mali le engiyithola kubaba wakhe mfethu ufuna imali Mangathiwa ubaba wakhe iyadedela baba mfethu sengize ngikwazi ukumnyeka sengize ngikwazi and ngihlezi ngimbuza ukuthi yena mangase kuthiwa umfazi wakho uyathola ngathi wabeletha hayi relaxa ngakhathazeki ngalowo magogo naye uma usho wena-ke ziyakhala mphe kwakhe uyangiqhela lo wena yini kukhathaza kangaka yini kukhathazayo ngifuna ubaba akhalale nawe ufuna alale nawe ufuna alale nawe yini ufuna alale nawe ufuna alale nawe yini
Bafethu ngicela nehlise umoya. Owakho ngiyamthanda ngenze njani? Ngicela Ngenze nehlise njani umoya. ngoba Ngicela ngiyamthanda? nehlise umoya. Anginankinga noma kuthiwa ngibroke Ngicela ngiyamdala. nehlise umoya. Anginankinga, anginankinga. Thula sisi wami, ngicela Owami mana sisi phela wami, umzimba mana sisi wethu. wami. Uya-understand ukuthi ubaba wakhe naye kodwa unenkinga. Angikhathani noba unenkinga yena akahlukani. Anginandaba noma ngakaqoma wonke amadoda. Mana lithi ubaba wakho uyahlukana nosisi bese athandana nenye ingane encane. Angeke ngoba ngizabe sengikhulumile naye. Umuntu onenkinga nangu la. But uyeni baba wakho washela lokho? Hayi. Sazi inkinga Ngiyazi futhi ukuthi uzozama uyena ukuyilungisa washela kanjani. ingane kodwa uyena wamqoma ngithi. Uzolungisa kanjani leyo nkinga yakho ngoba ngihleli ukuhlala-ke kubaba wakho ungizinzile. Naye unomthelela. Asazi ngoba ngizinzile lapha. Kodwa kuwena umuntu wesifazane ukuthi wenza njani? Sisi nawe shuthi uzoyithola. Zitholele lakhe Ngibona ngathi kodwa ikhehla. nosisi wakho ubaba wakho Ubaba. naye fanele simtshele. Ungamtshela nginankinga. Kodwa umuntu othi uhleli nanku, umuntu ohlalela imali wese. And ngihlalele yona. Kangcono ukuthi ya Ubaba wakho usaninika imali ekhaya. uyayikhipha. Shuthi iningi. Ayishuthiwe kodwa angifuni Inelisa ukuhambe nina. idliwa amantombazane. Inelisa Ngisazoyidla nje inkinga. Ngisazoyidla ungakhathazeki nje. Yabona-ke lapha. Mangathiwa Ikhanda. wena uthanda abantu abadala. Ngisayidla nami nje ngithanda namanje. abantu. Ngithanda abantu abadala ngoba bayaphana imali. Abadala. Baphana imali. Uyaphi? Abancane Lezi zinto imbongi uyadayisa wena, isho ukuthi bawongoka uyadayisa nje abafuna. cha. Hayi shuthi singayithatha ngokuthi ngadayisa ngendlela Uyadayisa. yakho. Singayithatha Uyadayisa ngendlela yakho. ngendlela yami anginankinga. vele nangendlela yakho uyadayisa. Nihlala Ngoba phi? uyasho Nihlala uthanda eMlazi? imali uthanda. Ngiyanginyanyisa. Hlala emlazi. Kunjani kanti komlazi? Manini bafethu. Angona wonke amantombazane Uya-understand anje. kodwa into esho lo sisi ukuthi ubaba wakhe umama uyagula. Akayitholele naye lakhe Uma wakhe iqhegwana uyagula. lizomnika imali. Uma wakho uyagula. Angihlanga nokugula baba wakhe mina mfethu Unendaba ngendawo nemali. lapho. Awusebenzi ngani? Ngisho ngathola uma wakho futhi anginendana ngomtsheni into efanayo ukuthi indoda yakhe ngize ngiyeke mina Uyadelela. sezolokhu ngiyidlile. Kodwa nobaba wakho naye. Ngiyamva ubabami kodwa Yena ubaba wakho wayefunani kumina? Wayefunani kumina? Uma wakho khona. Wakunyanzela ukuthi umqobo. Hayibo. Engathini uma wakho mengeza ukuthi wena uthandana nendoda naye. Ngumtshela ukuthi Omdala. ma phela ngifuna imali kahle Omdala kahle. nawe. Ngumtshela ukuthi mali ayidinga imali kahle kahle ngifuna imali ayikho engizoyenza. Kodwa bafethu-ke into engiphathayo ukuthi Ayikile asikhulume. ngiyidinga imali. Lokho singenela i-wrestling. Ngicela sikhulumeni singani. Sisi wami ngiyacela kodwa ngicela umzwele naye. Umzali wakhe logulayo. Engeke kukho izinto. Aweke ukuthi i-effect Yena nje lento ongayenza yena lento kumele i-accept mfethu. Afane nobabakhe. Funa la accept nje ukuthi senguma uyothini mncane. mangathi uma Akhona wakhe enga- uyezwa. Accept bese nje ukuthi yashona. nguma mncane And wakho. kuzowenza Ayibo. izinto zibe worse. Awu phela mangasashona uma wakho ngizoba uma mncane wakho. Hawu. Ingale isikhathi Man, ngithuka man. ekhaya ngizohlala Nawe kini. nawe uyabasela. Ungawulinge nje Ingale isikhathi ngithuse ekhaya ngizohlala kini ngizoba Ngeke uma abe mncane umncane wakho. wakho, manini bafethu, Phekelwe ngicela, yimina ngicela. cabanga. akabazi Ngiyacela. abantu. Phekelwe yimina. Ngicela bafethu. Ungajwayela. Futhi amavito siwayeka ngoba uyithuka uzokhansela le video manini. Manini. Enze ngimyeke. Awu bafethu kahleni. Ngimyeke. kahleni. Ngiyacela. Sisi wami Ngiyakumamela futhi. ngiyanicela. Umane ngiprovoke. Ngiyacela. Ngimane ngithe ngiyazehlisa hayi Ngishayiswa kufika ngayiphi indlela. Wey, Ngiyacela. Nkosi yami. ungijwayele. Ngiyanicela. Ngicake ningilalele. Mfethu ubaba wakho wrong. Ngiyavuma. Kodwa mfethu Alright. nawe umncane mfethu. Ayibo, kulesikhathi samanje Umncane. mfethu kwenziwa noma yini. Semahlanyeni nje kulesikhathi But esiphila uma kuso. wakho uzofila kanjani ezwa kuthiwa wena uthandana nomuntu odubo. Hayi uzokufa naye uthi accept nje mfethu ajabule abonge. Mfethu usuzohamba nangeenyawo. Ngibaselekile. Anginankinga ukuthi uvulela obaba abadala amathanga uthola ziphi iziguli kodwa hayi kubabami. Angadlala yonke imidlalo afuna uyidlala. Ngobe njani kodwa ubaba not wakho? emndenini. Ubaba wakho ngobe Ngoba njani? owami ubaba. Hayi Ngoba asihlanga nawe owami itholeleke ubaba. Ungalingi ozomnyuza. ungibhedele mina. Thola nawe Angifuni ozomnyuza. Mina ngiyazi ukuthi uma umncane kumele ujoyine abantu abancane ungahambi ugijimisana Ingakho nabantu nje- abadala. ingakho nje Ongabazi nesihleze nabagulayo. nibroke kanje. Ngaphandle kuyagulwa. Ingakho nje sihleze Asidayisi nibroke thina, kanje. asidayisi. Hawu hlalani. Ngeke uqhathanise umuntu odayisayo nomuntu Hlalani kanje. Uyayidayisa wena mina ngiyidayisa. Yani kanje. Mina imali engiyithola Thina sohleze shintsha ama-iPhone left and right Nokugula and nawe center. kuyashintsha. Akunandani ukugula-ke mina. Vele. Angihlangani nje Kungeke nayo. uthandane nekhehla elikude Angihlangani nakwenye indawo. nje nokugula mina. Ngoba uyagula. Bengithanda ubaba wakhe mfethu lo unemali. Uthanda imali. Unemali. Uthanda imali. Ngeke ngize ngimyeke Ayikho yena into lo muntu. oyithandayo la. Hayibo. Uthanda imali wena. Oqala ngisebenzi uzosizaphi imali Usebenza kubaba. ngihlala emqashweni Usebenza mina kubaba? futhi ukuthengela oba ukudla Use kuyaphoqa ukuthi Hayibo. ngizenze kufanele ngihlale kude straight. Hayibo uyangizwisa? Ngiyayizwa yabo nje Uyangizwisa indaba yini? yeni bafethu iyangikhathaza. Angazi Wena nje into okumele uyenze uku-accept ukuthi cha ubaba bakho nje mfethu.
ubhilonga kumina. Utami bengingazile ukuzola. Bengizomtshena kahle. Kodwa ngabona ukuthi ngiphuza inyongo. Angeke ngimelane. But ngikutshelile ukuthi what if ngikubuzile ukuthi what if akusenzeki ngalendlela ofuna ngayo. Kuzenzeki kusaqala ngiyazi usenenkani kodwa usezehla ugeli. Manje kodwa manaki uthe washiya tight kini. Yebo. Wayishilana. Useyavuma kwase Shuthi phela ngayikhohlwa ibo. Uyikhohlwa nje Yonke into yakhohlakala. Eyangaphasi. Uhamba ugqokeni mawukhohlwa into yangaphasi. Awuzithandi wena. The fact ukuthi ushiya into zokulala zangaphasi. Ushiya komnye. Ingoba ngitshela isiphupho sobaba wakho sothi masiyibona sibeke isilimo ngoba sakwazi ukuthi sibeke noma kanjani sakho ntombazane. Izibono yilo. Shuthi naye abhayisa. Ubani lo? Wena. Bese Ngiyacisha mine video. Ngiyacisha. Awuvule phela kodwa nje ikhamera nashayana ngiyacisha ikhamera mina. Anginayo i-channel yokuthi ngablockwa yini. Anginayo. Ungibizele lokho phela manje masenilwa la YouTube ke kushuthi ngeke uphinde bengibone abanye abantu ukuze besizakale njengawe. Masenilwa la YouTube ucishiyana i-channel yami mina ngizokwenza njani? Ukuthi uvulela mina amathangi uyakhohlwa ukuthi uvulela umuntu omdala kunaye ongamzali. Alright Ucabanga ukuthi mhlawumbe uvulela mina ongisupportayo. ngizasinena angisineni. Omdala ongisupportayo kodwa anginandaba. Awu noma bethiwa ngiyadayisa. Ungawashintsha ama-frontal nje kodwa ukudayisa. Noma bethiwa ngiyadayisa. Ngi-right ke mina isitesa sami si-right. Bonke basho njalo. Not until baze ubabone Kube kulabafana ngabe akelo yedwa sishayo yedwa wrong manje amantombazane bafethu ngicela nje ucisha ikhamera yami ngoba manje ngifuna ukungimoshela yonke into enginayo. Ugela washintsha indlela Angazi. zakhe. Akho ndlela Bafethu engizoshintsha. lapha emakhaya i-violence asiyipromote. Nalani sibuka khona mabeke babona impi bazoyishaya phansi into yami ile ndaba yosisi man anilingani Awukhuluma. ubani omdala phansi kwenu Siyalingana. Una ngaphi? Una ngaphi baba? Sibini sakho sisi. Sibini sakho ntombazane. Anginandaba Ungambulala umuntu nothini. Akuthi ndakala kimi. Akuthi cha kwavela uyisebenzisa. Akubuhlungu ndawo. Anginanencane nje ke angina stress kahle kahle. bafethu emakhaya ngiyacela siswami ngicela ukuvala ivideo before niphinde nile. Bafethu emakhaya ngicela niqhubeke ni support eMakhaya TV, ni like, ni share, ni subscribe, ni join iZibet nisebenzisa promo code ethi stay 50. Ziningi izinto iZibet onganiphathela zona. Bafethu lokho kade kwenzakala la bengasisona nami isifiso sami. Isifiso sami ukuthi odadewethu bexolelane. Udadewethu naye lo ngapha othandana nobaba kadadewethu. Ayizwisise lento la mhlawumbe asizwe isikhalo sikadadewethu ukuthi uqhamukaphi kodwa sekucacile ukuthi iMessi akanayo uze all out uze ngemali and phela nami ngeke ngithi akamiyeke ngoba ubaba wakhe udadewethu naye wrong ngokuthi ashele ingane encane so izwe nje limabhedubedu Baba uthi wrong. Kodwa noba ubaba esethulile uyamlandelela uyamfonela wenza yonke into afuna ukuyenza yena usisi lo. Ungoliyeka ibhodo econsayo libaleke. bye bye.